Osanbona. Yebo. Yebo. Hezi. Wememezu hezi. Anti mathambo. Masibisi. Macane. Njani Masibisi? Siyaphila mntaka baba niyaphila? Ngiyaphila. Athi ngihlashwe yiva la angihamba la kwakho la umgwaqo lokwade ugugulo great. Kusho segugileke lokho mina ngabathi ngenwa nameva. Angithi iva belingaphansi kwenhlabathi agqibekile. Manje livelela ngelo kodwa. Yes. Kodwa livelela iphumela khona lapho. Yes. Ngizala kuwena Masibisi ngithi phela angingafeli endlini ukhona makhelwane. Hayibo ngaze ngaxakeka weMasibisi ukhona. Ngithi ke makhelwane ngiyabonga sisi. Ngithi makhelwane angizela kuwena ngizokhuluma nansi indaba le yemali phela sisengidinga imali. Ngiyadinga nje imali ngempela ngixakwe indaba kaSigaxa. uSigaxa phela angithi ufuna impahla zasebusika. Mefuna impahla zasebusika kade ke ugumede lokho angithembisa phethe uzoyifaka imali uzoyifaka ngapha. Bhala uyacisha ke manje. Buyangena ubusika ingane izogodola izobulawa amakhasi. Sengithi angizoboleka kuwena sesimali. Angifuna nemali eningi nje ngidinga 1.5 sisi mhlambe mawunawo seceleni. Awu. Angifuni imali engaka? Awu ngeke sisi hayibo imali enganani manje. Ngendoda esebenza kahle la wena. Nje usebenza office. Phela usebenzele inkinga zakhe avesebenzele ingane zokhululiwe. Sisi ngiyacela ungibole ngizoyibuyisa phela ungiphi vela ngithi. Nathi ingakanani uyangiboleka ngiyobuya ukukhokhela. Uzoyikhokha nini makhelwane? Ayishuthi phela njengoba ngisho ukuthi ugumede mayiseyifakile mina sengizobuyisela wena. Uma iseyifakile. Ubevele uzoyifaka ukuthi manje ngidinga ngisheshe. Osakwazi ukulinda. Angisakwazi ukulinda ingane phela sobulawa amakhasi asheshe ukuzwela la. Abamakhelwane ngenzela ukuthi lento siyilungise manje iphele manje yonke manje. Singakuthi ngelinye ilanga sibe nezinkinga. Ake sithi ngiyalinganisa ngenza isibonelo. Makuthiwa akayifaki ke ugumede imali. Uye bese ukhokha kanjani lo 1.5? Uzoyifaka ugumede angithi akakasho ukuthi ngezayifaka uthi uzoyifaka wena izwa lokho. Awu angithi wena uhlulekile ukuzwa lokho ukuthi ugumede uzoyifaka imali. Engabe uyalinda ayifake imali yokuhamba uboleke. Ukulinda ikhona ngeke ngikwazi ukwenza ngithi phela ingakho phela ngizela ukuthi uyoyifaka lesikhathi ayifaka mase ayifakile bese ngiletha kuwena imali khona. Ubani ke lokufuna linda ugumede ke? Cha yimina uzomlinda ugumede ngeke uzomlinda. Hayi phela kusho ukuthi uzobe lindwe mina ngoba imali kuzobe ifana ukuthi ize kumina. Ngeke ngizokulindela mina ugumede. Uzoyinika mina bese nginika wena angeke uzolindele lutho wena. Ngoba makhelwane ngiyacabanga la ukuthi ngathi anginayo le mali eshoyo. Kanti mase ungigadulisa kanje ungigadusela nemali ongenayo. Mengisacabanga. Manje umbuza ukuthi ngizoyibusa nini. Nani ukuthi bengifuna ukuthola ukuthi ngenze ukuthi singagejani mase kufanele ukuthi imali yami ibuye. Iphi imali ngoba uthi awunayo futhi. Ebekade ngizoba nayo ngikunike yona. Sengiyasho ukuthi sengibe ngacabanga ukuthi no anginayo. Uma sikanti imali uyishonisa phela ngaphela uNkundlovu uyakunikeza imali. Angizwanga. Ngingakuzobona lo muzi ukuthi imali ngishonisa. Hayi bongeke masifisa unayo imali wena uNdlovu uyasebenza usebenza. Neyengxaki zami. Noma usiyakuthumelela imali nombongeni uyasebenza ngapha imali uyenzani masibisi? Ngenza izingxaki zami njoba nawe nje ungenayo uyenza izingxaki zakho angithi. Ingxaki zini? Hawu angithi kumanje ufuna 1.5 ngoba ufuna ukuthekela abazulu bakhe amajezi izingxaki zakho lezo. Masifisa nje phela. Nami ke yami ngisebenzisile ngane yakwethu ngathenga osofa ngithi ngathenga ngathi osofa bami bagugile. Angisenayo kuyazi ngizwana nezikweleti ngithathe yonke imali ngathenga osofa ngayo yonke imali. Ngeke masibisi ngoba sizoshonelwa ilanga sila. Impela. Vele ngenze kahle. Bona ngenye indlela ngane yakwethu ngoba hayi. Hezi matha. Wahlangana. Emdleleni njani? Engiyaphila. Indaba ukuphi kwaNomsindo? Yo order. Okay. Mana ke ngagcina ukuthi udinga osofa lana wagcina batholileni. Bayi malini lapho? Hayibo mdlulu ungaganga imali wena ubiza kabi lonto lewe. Hayi ayishiya phansi nginoline mina sengutholile uline osofa. Abantu banganginika 1.5 wemdluli bangalala kuwena labo sofa namhlanje. Okay. Nini uzoyifaka nini? Uzoyifaka ebhenki lami phela kunankinga ufake kulo angithi nali ibhenki lami wena wakwangifakela imali ade umthuthela ihlabathi la. Uma ungayifaka khona kunankinga. Hayi usheshe ke mdlulu uyangizwa yini usheshe impela ngoba mawuhamba kancane phela nje bayahamba labo sofa bahambisa kwamakhe ashisayo wemdlulu ngeke usabathola impela. Faka nje ufake khona manje usofika usuzobalanda nje. Faka manje imali. Yaphuthuma okay. Ilungile. Nick.
Hayi masibisi sengixazulule yonke le nkinga obunayo ke sisi. Angithi uthe imali lobunayo ubungangiboleka yona wathenga ngayo Osofa. Sizobadayisa ku Osofa umdlulu uzofika ezobalanda Osofa imali uzoyifaka la kumina. Manje sixazululekile inkinga yethu. Imali. Uma ukhuluma inkinga yethu. Uba nobe nenkinga kahle kahle la. Angithi phela wena masibisi ngithe mangiboleka kwena imali wathi usuyisebenzisile uthenga ngayo. Usho ukuthi umuntu obenenkinga uwena obudinga imali angithi. Wena njengomuntu Musaka ukuthi ke uxazula inkinga yami anginankinga mina. Wena ngithi imali oyithathile. Imali angithi awunamali wena njengamanje. Le ngithi. Unayo yini wena imali? Anginayo kodwa le kufanele ngiboleke yona ngithona usuyifake koSofa. Umuntu onenkinga ubani-ke la? Ubani onenkinga? Ayisekho inkinga sesixazululile umdlulu uzofika ezolanda oSofa. Yabani inkinga ixazululiwe? Inkinga cha inkinga ayisekho inkinga into engekho masibisi. Oh uzofika uzothatha oSofa? Ubani uzothatha oSofa? Umdluli angithi oSofa sibadayisile labo sofa bakho. Usukuphithizele emunkulumo utatazela uhlanganisa into eziningi. Yini edidawo la? Musuba ibhayisela la Osofa bakho. Bazi ubathengwe umdluli imali uzoyifaka kumina la. Oh uthenga oSofa bakho. Ngale angithi phela uthi uthe unithatha imali wawuthenga ngayo oSofa. Yeah. Sesibadayisile koSofa sabadayisela umdluli imali uzoyifaka la le kade ngifuna 1.5. Usukwakho ukuthi umnikeze oSofa ayikho inkinga lapho. Imake ngifuna ukuzwa kahle udayise oSofa bami. So umdlulu uzofika azolanda oSofa bami abadayise wena. Imali ize kumina ngithi mina imali ize kuwena. Ngifuna ukuzwa ke la ngane yakwethu lento moyilalela inayo impilo. Inempilo kabi futhi yabo njengoba usakwazi ukungixoxela yona kusho ukuthi uyizwa kahle impela ngiyakuthanda ngoba uyashesha ukubamba masibisi. Yabona inyanga yabulela wena matha. Mengaba yafa isahamba namanje. Iyothi mayifika lapho phambana khona emgaqo ithatha uleft ibheke esihogweni. Ngoba yashiya iqedile ngawo. Usekusele nje igobongo. Akunankinga masibisi indaba zezinyanga. Angingeni ngendabeni zezinyanga engifuna ukusho manje ukuthi umdlulu uzofika ntambama ezolanda oSofa ngeveni lakho uyangizwa yini? Ayikazi bekho into enjalo matha futhi ayisoze yababikho. Angazi ke akekho umfazi osuka komunye umuzi ayodayisa impahla yakomunye umuzi adayisela indoda yakwenye indawo bese ifike nawo lo ndoda mayinengqondo ifike kulomuzi uzothatha impahla ayidayisa umfazi komunye mase ngisho indoda ephilayo. Cha makhelwane umdluli ke mina ngimaze nengqondo ngeke azayenza lento oyishoyo. Angazi ke oSofa ngukhiphise noma uzobakhipha nawo umdluli. Mhlambe sisale sibashiye kuhlanye wedwa mina ngikaze ngize ngiye esayiloma. Kube kuhlanye wedwa ngihlanye mina. Futhi usoyikhiphela yena ke endlini umdluli ke. Nabafana bakuvela hleze hamba nabafana laba abamthuthisa ihlabathi akusenani. Futhi mabekiyekile laba abafuna ukukushaya mengaba ngempela. Mabeyekile ukukushaya. Kube kuyadlala. Usefakile wena masibisi uyangizwani? Usevela wayifaka shobi njalo. Yeah. Kube ugule wena. Ngiyabonga sisiyezwana. Ngiyabonga. Angizidlela ama chips ami ngifefana. Udlala ngamdala manje hayibo. Ayikho nje indaba ukuthi uthenga oSofa ungathi masibisi ngihluphekile ubuhlala kwingqovu yoSofa. Awuhlali ngane emacansini ngoba unamacansi wena gcwele. Wona maweza udayisa oSofa udayisa ingane bakho oSofa. Abambadala phela oSofa. Bebe kahle kakhulu akadala ngavele bazokwanele lo 1.5 ofunayo. Cha ngeke umuntu athenga into endala ngcono laba abakhaya basha impela. Bese ngihlala ephi mina? Uhlala emacansini namacansi agcwele indlu lana. Ungisanganela wena uhlala ngane emacansini ngokwakho. Hayi ngeke. Futhi masibese ngithanda izinto angizugijima ngohlala oSofa bani. Kudala thina oShakazulu babehlala emacansini nasezikhumbeni. Akazubani into enjwaye indaba zoSofa. Ubani uShakazulu? Masikahle. Ubani uShakazulu? Indoda yaphile yini? Inkosi kaba. Ya esizwe sakaZulu. Ilembe leqamanya amali. Manje ngangephi mina ehlala emacansini lapho ayihlala khona ngangephi mina? Uzozwa ukuthi uhlangana laphi naleyo nto. Usungisanganela wena. Uhlangene ngeke udla ama-chips abizayo la ubhisa onke ethi awunayo imali. Awemali yami phela. Yabona njengoba ngiwadla nje ingoba aselungelweni lama ngifanele mina nginemali. Wena uhamba ugeduke emzini nami ntambo wambolekana nezimali. Wenza mina isiliba ngeke udla ama-chips abizayo kanje nithi awunayo imali. Hamba uyoboleka kwenye indawo ntombi anginayo. Khipha oSofa lapho umdluzo uzolonto akekho phela umuntu ogula njengawe la. Maye. Iphambane le lokho izwa phela umuntu wakho uthiwa uyodayisa oSofa. Uyagula lo. Uma katha yabona futhi mase ngithutha yothi usebusuku uyovuka komile kungekho lutho ngeke ngisamtshela impela mase ngithutha ngeke ngisamtshela adlala yena sazodlala ukufa kuhlakele kakhulu lo. Ngiyabonga kulaba abasubscribe ke laba angasubscribe inkinga yini kuphi sefaya hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe anike ngoba nakhona ngaboni fine subscribe nina aniboni ubakhafelani pho ngiyacikeka mina why ubakhafa nibuke ni like and comment lapha hayi makwethu kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye ngabhayini